Hayi bo ndoda, kwenze njani mfethu? Ngithandaza kwena. Eish bhuti, kunenkinga man eyayenzeka man lapha ekhaya, njengoba uwazi ukuthi bekuyimina obungishiyile ukuthi ngikubhekele ikhaya nomndeni wakho la. Ukhuluma ngani manje baba? Uba Bhuti. Ubaba. Ya, ngiyakuzwa bhuti. Khuluma ngilalela, yazi uzungithusa ndoda. Eish, ukuthi angazi ukuthi ngiyiqale phi lento, kodwa uthi ngike ngiyikhulume bhuti, uthi kuyizwa nawe. Shuthi bhuti, njengoba bowazi ukuthi boshiye mina lapha ekhaya ukuthi kube mina ngikubhekele ikhaya nomndeni wakho, kwaba nenkinga eyenzakala ukuthi mina nomkakho esagcina sesitshontshana ngale ndlela esasitshontshana ngayo, kwagcina Man, Sini? Uthini baba? Ya, bengicela wehlisa umoya bhuti, ngicela wehlisa umoya. Sini? Ngicela wehlisa umoya bhuti, ngikwazi ukuthi Bafo, kade ngabona ukuthi uyinja wena. Uthini baba? Mfethu. Bhuti, kunenkinga eyenzakala, mina nomkakho sathi sesike salalana bhuti. Oh, okay baba, yazini. Angifuni ukuzwa into eningi yabo. Sengizokutshela yona iyodwa njengamanje yabo. Cha, kusekhona bhuti okunye ongakakuzwa ebengisafisa ukuthi nakho ngikwazise khona. Yini leyo Ngithandaza baba? kwena phone. Shuthi ingane le yomfana eyokuqala bhuti, lo itshela ukuthi eyakho, ingane akuyona eyakho, ingane bhuti eyami. Sonke lesikhathi bengilokhu ngiyondla. Ini? Umfana bhuti lo wokuqala, ingane eyami bhuti, akuyona eyakho. Bafo, ngizocela ungenze into eyodwa bafo. Ah. Cela bafo ukuthi thatha into zakho zonke uhambe ngisho ekhaya bafo, ngoba uma ngifika wena uzofa. Cha bhuti, bengifisa ukuthi lento sike siyilungise kahle bhuti, kungaze kube khona Lalela bafo, lalela bafo, ngibhizi manje la. Yabo nje into engizoyisho kuwena njengamanje, awusesiyena wakithi bafo. Awu mfethu, Ukuthi uyinja wena. Bafo, kwaba iphutha, yonke lento yenzeke ngephutha bafo, ngakho ngithi ngiyafisa ukuthi mina nawe sike sihlale phansi sibonisane. Lalela futhi, into engicela kuwo ukuthi ungasondeli enganeni yami, iy'ngane zami lezo-ke yezwa. Iy'ngane zami lezo, ukuthi ingane uthi akuyona yami, iy'ngane zami lezo. Cha phela mfethu. Ungakufici ekhaya baba. Cha phela mfethu, njengoba singabantu bamasiko, uyazi ukuthi kunezinto vele kumele zenziwe, zenzelwe yona ingane, of which nami zongidinga ukuthi ngibe khona enganeni, and futhi bengifisa ukuthi nami ngibe khona ngidlale indima yokuba ubaba enganeni yami. Hey. Hey, hey. Yazi wena uyadlala wena. Uyadlala wena. Ngicela ungasondeli futhi ey'ntweni zami yabo. Bhuti, bengicela ukuthi lento sike siyitholele isikhathi sokuthi siyikhulume Lalela, kahle kahle. Bhuti. Bengifisa ukuthi nawe ube khona lana. Lalela webhuti. Lalela. Ngilalele bhuti. Yes. Ngilalele Yezwa bhuti, yebo mntaka baba. La esizohlangana kwazi ukuthi kobe kuwukufa kwakho mfethu. Awu mfethu. Eyi, wayivala-ke ifoni.